Engaging Life where life matters. Welcome to segment yethu for the day, whereby we are invited, we are on our way to a location ethizeni. But for now, ngiyanibingelela ngegama lomfowethu Jesu Kristu, Pastor Musanga Mbatha, lona we-Engaging Life. Yeah, no. Siyakhona ke le ku one of the biggest show yethu kuqala siqale kuyenza. Siyonibona nje, sonibonisa nje ukuthi Engaging Life ingangena kuma spaces, iyenze umehluko empilweni zabantu. Yes, today it's about the queens who will be helping each other to fix their crown. Most of the cases, abomama kuvamisile ukuthi they are there for one another, bagrumane. So now we are going there for invite. In fact, we're honoring the invite. So lalela abomama ukuthi how are they fixing their crowns or balungisana kanjani as abomama. Slogan says today sithi unshakable queens. Yeah, look, to be a queen, it shows that you're beautiful and smart at the same time. So you can't be a queen who's not smart, who's not beautiful, who's very proud about themselves. So that's why sithi thina sihambe siyobona ukuthi bayenza kanjani lento ama beautiful queens. Yes, so we are heading there to a straight view where ama queens azobe alapho, i-event ehostwe uProphetess uHelen bano Sister uZandi, who will be launching her book also. So yeah, hamba nathi, stay tuned. Was Sondelana. Welcome back to Engaging Life where life matters. Sesifikile endaweni esigameko. Yeah, sifike khona ke, sigalelekile, sila e-Spread View. Spread View. Yeah. Sizowenza umsebenzi ke we-Engaging Life. Siyasebenza. Yeah. Pastor Chris, ngitshele ithini message yakho since kule event yabomama, or should I say ama queens? No, i-message enginayo from ama queens ukuthi kana uNkulunkulu akana agenda. Yeah, uNkulunkulu akana agenda. Abantu abenza agenda kuNkulunkulu. uNkulunkulu uhlala uNkulunkulu njalo nje. Yabona? Uphuma kuwe ukuthi wena how do you receive him? Whether you're a woman or a male. God is always there. Mina ngingakusho ukuthi uNkulunkulu munye. Lalela, sesifikile, ake singene phakathi siyobabona abomama. Sila kwi-Unbreakable Queens. I've just landed manje eSpruit View. Sengifikile eSpruit View ngomusa. I am now here. Today size kwi occasion yama Unshakable Queens event. Unshakable meaning what? Ukuthi no matter how crooked is your crown, today we are here to fix each other's crowns. Stay with us, we Engaging Life, for more. Engaging Life kule event ye-Unbreakable Queens. Unbreakable Queens, we're at the actual venue la kuzoyenzeka khona umsebenzi. Umsebenzi wabomama, yes. Yes. So we are so grateful to be here. We thank the Lord and we appreciate the women. If they start such initiatives, God is grateful. Yeah, it is. Ngiyabona ne-theme. Yeah. Set up, it's beautiful. The flowers. It shows with the queens actually went an extra mile for this event. Yeah, no. It's so great when women meet in one mind and want to do something so successful as this. So thina sila ingakaqali, you guys nizoyibona ekugcineni ukuthi iphela kanjani, because we see everything, everything is organized, people are coming through now, time is been kept, deco is on point, so we can't complain, everything is fine. Yeah, ngithande le nto abayishilo ukuthi let us or let me fix your crown without anyone noticing it. Yeah, no. Fixing someone behind the scene is better because that person can learn their mistakes without being judged. Yazini, hlala nathi. We are still here kwi-Unbreakable at Queens kwi-event yomama. No. We're still here. Sisazoba busy kakhulu. UNkulunkulu uzosibonakalisa namhlanje. UNkulunkulu uzibonakalisa namhlanje. Stay tuned. Yes, mlaleli nomlandeli we Engaging Live, as you can see ukuthi the guests are starting to arrive now. Seku ready, sekumiwe ngomumo. Njengoba nibona ke i-theme, it's white, green and gold. So i-team yami yona ifakile i-uniform yethu ye-Engaging Life. The reason why mina ngihlukile is because today I'm the guest speaker today in this event. I'm the guest speaker. So asiboneni ke ukuthi i-program yanamhlanje ihamba kanjani. See you later. Stay there. Stay in touch. Engaging Life, where life matters. Say Lana, we'll be calling one of the co-host or the event organizer, uSizinhle. Lapho so interact naye and tell us more about the event. Even Yeah, even the book, I think there's the potential of a good book that's been written by her. Sizothola more information about that. These are the queens. Yeah, these are the queens. Book for women, for women. So yeah. Ake sinithole bese sizokuthi uthini ngencwadi and especially more with the event. Yes. Yeah, sina one of the host to i-event, njengoba sishilo ukuthi silana sibiza umama to i-unbreakable, ne? Unshakable. Unshakable queens. So yeah, usisi uzositshela ukuthi nge-event prior ukuthi asitshele ngencwadi. My sister, njani, Sizinhle? Sizandile. Oh, Sizandi wakaMncwango, by the way. Ngiyaphila, ngiyezwa nina. Siyaphila. So tell us about the event. What inspired you, especially when about the event and why you here? So namhlanje ilanga elikhulu, dala silibikezela lelanga kusuka vele early February, selize lafika. Sijabule kakhulu nabantu naba uyababona bakhona, abanye basasendleleni, kodwa into ezoyenzeka namhlanje sibizwa nge-unshakable. Upastor bekangalahlekanga kakhulu ma it's unbreakable, because it's unshakable, unbreakable, unyieldable, unstoppable. Usase right, usachaza thina lapho. So i-reason yokuthi sibe nale lo mcimbi namhlanje ukuthi kwi-vision esinayo sifuna uku-invite abantu besifazane. Sifuna kwi-vision esinayo ukuthi sishare nabo ukuthi ngisho ngathiwa bakuphi la bakhona, ithemba lisekhona. Umuntu angazilahleli ithemba yena, ngoba it's not over until God says it's over. So ngisho ngakuthiwa use in the deepest of pits, okusalayo namhlanje sokutshela ukuthi singabesifazane asebekubone bo konke empilweni. We've been through the university of life and nje ithemba lisekhona, sivukile. UMandela kune saying eyayithi, "It doesn't matter how many times you fall, but what matters is how many times you rise up, you get up." So namhlanje nathi sisosho kanjalo ukuthi kulungile ukuwa, but okubalulekile ukuthi uvuke futhi, ungafuni ukuwa phakathi kwempilo yakho. Like ngelinye ilanga ngiye ngenza example ye-movie, uyakhumbula ukuthi sonke singama-steering we-movie yempilo yethu, siyaleada empilweni yethu. So fanele ungavumeli ukuthi in between the movie wena sewu-steering esishonile. So nje whatever your story is, it's actually your life purpose. So namhlanje sizothi whatever hurt, whatever into impilo ekulahlele kuyo, kahle kahle usengavuka, because that's actually part of your story, it's part of your purpose. And omunye umuntu ohlakaniphile wathi, if you living your purpose, awuzizwa nokuthi uyasebenza, uma ngale uhola nje kuphela ukuthi hayibo, uhola sewusebenze nini. So yilokho esikuzokusho namhlanje kubantu besifazane, ukuthi sizofoma i-sisterhood, ukuthi thina sesikubone konke and sisamile namhlanje, sisazoma futhi, ukuthi ngenxa kuwo wonke ama-experiences esesidlule kuwo, sifila ukuthi thina bewasi-elevate. Asinika amandla more ukuthi whatever issue, whatever challenge impilo esazosilahlela kuyo, we are more than ready for it. And okuzoba mnandi namhlanje ukuthi sobe sinama sisters azobe sibambile ukuthi mase bebona ukuthi i-crown yethu iyawa, asondele athi, "Sisi, your crown iba crooked nyana, let me fix it before abanye abantu bangayibuka." So uzokufixela yona ngothando, ngenhlonipho, futhi angatshelanga muntu. That's the slogan of the day today, ukuthi let me fix your crown without announcing that it was crooked. Hey, I don't need to say more. Sengakusho konke. You know what? Engakusho nakho. We are leaving i-legacy. Esashilo uMaMncwango ukuthi siyi-daring zama-movie ethu, and engikutholayo ukuthi one should leave i-legacy and there should be someone to tell the tale. Your story, your purpose. Engaging Life, we are live back here kule event esikuyo. As you know, we're proud ourselves having people who can write books. So in this launch, ekhona khona ne book launch at the same time. So the book is Unshakable. It's really, really a nice book. I've just have a feel of the book. Ngayibheka and you can see there's a woman standing on top of the mountain with rocks on the left hand side and the right hand side. This is showing a woman that has balance, woman who can think constructively, and women who know how to measure time, because you will never gonna have balance without good time management. So we will go through the books during the course of the day and see the writer and who's the editor and who's the publisher and then what is this book about, kwenzakalani la kule ncwadi. Just stay tuned, you will see a lot, and I've seen ukuthi there's a lot of stories inside the book that speak about the Unshakables queens. I thank you. Unshakable Queens. Sihleli na one of abomama abawi-event who will tell us more esibalana ukuthi the event imini ukuthini kubona kakhulukazi. Mama, njani? Sikhona, njani baba? Siyaphila. Umama ubani igama, oqhamukaphi and uthini nge-event, kufikani kuye regarding the event esikuyona? Umama uFezi wakaMlawuza. Ya, ngihlala Extension 25 la eVosloorus. Ngijabulile uma ngithola isimemo ngumam Bishop wami, umam Bishop Khalo. Ya, ngathi awuthi ngizohlangana nabomama, ngizozwa, ngoba ngithi uma ngizwa i-topic yakhona ngazwa ngijabula kakhulu. Ngathi thi ngiyothola ukuthi la phakathi kwayo le topic kukhulunywa ngani kakhulu. Yes, siyezwa nathi, and it's one of the touching topics as one of our hosts sekasibrief through kuyona. Wena as umama, i-message from one woman to another woman, ungathini? Well, my message kumama, komunye umama, ukuthi noma izimo zinjani kodwa sihlale si-strong, singanyakaziswa izimo bese sishiya ama-positions wethu. Noma zingakuvelela izinto zivele ngapha nangapha, kodwa ima ube umama o-unshakable. That's the topic. Noma ungafikela iziphi izimo, unganyakaziswa izimo bese uluza i-position yakho. Lalela, kusho mina, kusho abomama. Stay tuned. Yes, sanibonani, sanibonani balandeli be-Engaging Life. Sila namhlanje eSpruit View, today yi-28. Abaningi bangibonile bengilo ngiposta ukuthi this is where we're coming today. Reason why we are here, it's a book launch, number one. Number two, it's fixing each other's crowns. So ngizo-interviewa umama lana, umama uMaZulu, ukuthi nje asitshele nje ukuthi yena njengoba ala uzizwa anjani. Welcome Mama Zulu kwi-Engaging Life. Ngiyakubingelela ekuseni mama. Ngiyathemba ukuthi uyaphila. Ngiyabingelela kakhulu, ngiyabonga, ngiyaphila. Ngithokozile ukuba phakathi kwabazalwane, sizoxoxa ngesihloko sabo abasiphathele sona. Okay. Siyabonga. Ngicela ukubuza nje na Mama Mazulu ukuthi kuwe. Uma uthola le invitation, ubona i-poster, kufikeni nje kuwe emqondweni? Oh, for the first time mangibona i-poster ipostiwe kimi, ke kwafika ukuthi, yeah, this is a place I need to be, ngoba kukhulunywa ngabomama abasuke belungiswa ama-crown abo, bona bengazi ukuthi ama-crown abo ebedinga ukulungiswa. So singabomama ziningi izinto esidlula kuzo emakhaya la sikhula khona, emakhaya lapho esigana khona, abantwana esibazalayo abajika bafune ukuthi kube yithina esilalela bona. Ziningi izimo esihlangana nazo empilweni. So ngithe mangibona le poster, ngabona ukuthi nami, ngoba nami ngilezami. Kumele ube la. Ngimelwe kuba la Hayi, siyabonga, ukuze nami mama. ngizokwazi Siyabonga. ukuthola amanye amandla amasha kwabanye abomama. Yes, hayi, siyabonga kakhulu. Sinethemba ke lokuthi ama expectations wakho azomithiwa. U-expecta nje mhlambe asithi mase sekuphelile, sekuphele yonke into kuwe nje emqondweni wakho, u-expectani wena ukuthi mawuphuma la ufuna ukuphuma unjani? Okay, emva kwakho konke mase ngihamba la, ngilindele ukuthi ngizophuma ngiguquliwe from engqondweni, ngafunda ukucabanga izinto ngenye indlela, Ngenye indlela. ngacabanga kabusha, ngafunda ukuzibeka mina phambili before omunye umuntu, ngoba ukubeka omunye umuntu phambili kubuya kulimaze wena Kuyaphoxana. mnikazi futhi. Ngilindele ukuthi uma ngihamba lapha ngizohamba ngihambela phezulu, tummy in, shoulders up, being a women. Yebo. Right, siyathemba ke ukuthi sizozwa futhi ke kabanzi ngale ncwadi. As you can see, ibhalwe ukuthi Unshakable. So isihloko sanamhlanje ithi Unshakable Queens. So ke ama queens abantu abagqoka ama crown. Hallelujah. So ke kuyenzeka ukuthi i-crown yakho itsheke ungabonanga wena ukuthi itshekile. So namhlanje sizokwenza lokho ke, sihlangane la siyomama ke ama queens, sizolungisana ama crown without ukuthi umtshele lo munye. Yabona, maZulu ngimlandile ukuthi akeze azothakamela nayi into, but angimtshelanga uMaZulu ukuthi, "MaZulu, i-crown yakho ayisisi seyibheke eceleni." Yabona? So namhlanje sizolungisana, silungisana ama crown. Thank you very much. Shalom, shalom, shalom. Engaging Life, we are back. Sikhona khona la ku Unshakable. And angihambi ke khona, ngiphethe usisi la ulamana with a visionary. Yabo. Mam, uzozintshuza ukuthi ubani, igama nesibongo. Igama lami ngoBuyisiwe ngwakaMncwango. UZandi lama yena. Siswami omdala. Siswami omdala. So siba u2 kuphela. So tell me, to have such a sister, how is like who has such visions and is writing books, is moving on all over. How does it feel like to have such a sister? It's a blessing actually, and I'm honored ukuba nosisi ofana naye. From sisakhula vele beyanale vision yokuthi abe umuntu ofundayo, help the community, abe something enkulu emphakathini vele. So ukumbona ekule stage njengamanje, I feel blessed kwamina ukuthi yazini ngiyambonga uNkulunkulu, ngoba if it wasn't God ngabe akekho la khona today. And ngithanda ukubonga nabazali bami, even bengekho la today, but la bakhona ngiyambonga ukuthi bambhekile waze wafika la khona namhlanje, so. That's good. And then maka prepare izinto kumuntu ukumbona uya prepare, uyambona ukuthi yize umuntu nje vele owenza sure ukuthi Focused, eh. uyafocus makenza izinto when akafuni ukudisturb, because writing a book is not easy. Yeah, even though singahlali endaweni eyi-one, sihlala mina ngihlala e-Alberton, yena behlala eDawn Park, even manje sekahlala e-Randburg. So ukubhala kwakhe incwadi, bengingazi mina ukuthi ubhala incwadi. Like angizange ngize ngazi ubhala incwadi, ngiyibone ngoba isiphumile, ngithi, "Hawu, usubhala incwadi." But-ke encwadi ngithe uma ngiyifunda nga-understand ukuthi impilo bese esiyiphilile from sikhula until manje iyona emphushe ukuthi aze abhale le ncwadi ayibhalile namhlanje, and but lokhu akubhalela today ikhona esiphuma kukho, and ngiyabonga ukuthi amandla uwatholile ukuthi abhale le ncwadi, ukhonile ukukhipha into ebengaphakathi, ngoba I believe ukuthi ngokubhala le ncwadi ukhiphe yonke into ebeyimhlupha ngaphakathi. Waze wakhotha afike la khona mhla ending. Ngifuna ukuthi uNkulunkulu ngambusisa again aqhubeke nokubhala incwadi. Yeah, no. Another thing ke, uthola isikhathi ukuthi uyi-browse. Ngike ngathi browse kancane like ngabona ukuthi yeah. Eish, yeah, it's deep. Like honest, deep. Like it deep. Kufanele ngathi ungayihlala phansi uyi-understand, but mina njengomuntu engimaziyo ngiya-understand ukuthi ukhuluma ngani. If you look at i-picture nje, it speaks volume, yabo. A woman standing on the rock, having two stones on the left and right, and ucabanga ufake nama heel entabeni. What does it mean to you? uZandi, she's ngiyathini, imbokodo man, like umuntu ongamazi ngasho ukuthi akambuze kimina imbokodo, even though iy'nkinga adlule kuzona ziningi kakhulu, angeke siyibale nga-one nga-one, but ngibonga ukuthi kuzo zonke lezo y'nkinga ukhonile ukuthi yazini, angeke ngilahle phansi, ngile ngihlale phansi ngenxa yenkinga, wasukuma wa-rise again. So this picture says a lot about uZandi, like isho lento uZandi ayiyo vele. Very balanced lady. Very balanced lady nje, akavumeli ukuthi iy'nkinga zomhlaba zimshake vele. Engaging Life, you can see ngiphethe usisi wakhe uZandi, imbokodo kuthiwa imbokodo, and I can see from the umsebenzi kwenzile sizenza ke manje kuzolaunchwa i-organization okanye i-project yakhe namhlanje njengoba sila. Uyayazi bayibiza lesi organization akayicalile? No, angiyazi. Angiyazi. But ngathi ifake ngayo lento ebhale encwadini. Ngiyacabanga ukuthi iyona le, 'cause yeah, iyona le. So ngiyacabanga ukuthi sizokwazi kangcono about yona le ncwadi and the other things abusy ngazo. Yes, 'cause ngiyacabanga ukuthi akusiyona yodwa le abusy ngazo, kuningi abusy ngakho. Yeah, no, I think you can say women occupying the space of leadership. It's very, very important, especially at the early age. Yabona, abantu besimame bavele ku-leadership. I know it's difficult to have umuntu one-visionary because he wants things in order. But as a sister, when your job is just to keep on back her up to go on higher and higher. Exactly. No. I think umsebenzi wami as a sister vele ukuthi whatever I needayo ngibe khona, whatever angakhona ukufika kuyo, if uNkulunkulu esipha amandla mina ngimfikele lapho. So but kukho konke sithemba uNkulunkulu ukuthi hayi, izinto zizoqhubeka ziye phambili. Cha, siyabonga kakhulu ke Engaging Life, sisazoqhubeka nohlelo lethu, asikaqedi, sisazothola ezinye abanye bomama imbokodo and young ladies coming to the space leadership at early age. Remember, the faster you learn, the faster you grow. Engaging Life, where life matters. Ah, sisala. And into engijabulelayo ukuthi siphethe every category, every age group ongayicabanga esinayo khona lana. Sinosisi wami khona lana ozozisho naye ukuthi ubani and as a teenager ufeela kanjani to be one of abantu abamenyiwe kule segment yomama. My sister, unjani? Ngiyaphila, kunjani? Ngiyaphila, besacela ukutshela abalaleli nababukeli be-Engaging Life ukuthi usisubani, uqhamukaphi and uzizwa kanjani kule event. Alright. Igama uAndiswa Khalo. I'm from Vosloorus Extension 16 ngapha ngase Chris Hani. Nami ngizwe ngomam Bishop Mawam. And I feel very honored to be here today as a young woman that's in a journey of growing her spiritual life. Yeah. Ngiyayithanda le ukuthi as a woman, young woman, As a young woman. As a young woman osakhula kule spiritual journey, but as a young woman in society, ingithini i-message yakho from you to abosisi abaku age group yakho? Alright, so message to abontanga bami, guys, kuyaphileka kuNkulunkulu. Come as you are. Kuyaphileka. That's all I can say. Know God and everything will be good in your life. Lalela, kuyaphileka kuKristu, obhala kahle athi thokoza njalo ntombi, thokoza njalo nsizwa ebusheni bakho. Stay tuned. Yes, I'm moving. I'm moving from table to table, ningamangali, because you want to get glimpse of everyone, to hear from everyone okhona in this occasion. Asikaqali, so ke sisa interacta. Nginabo mama la engihleli nabo, abazile nabo abazobungaza le occasion yanamhlanje, Unshakable Queens. Zoqala ngomama ongapha ku right wami. But before ngiqhubeka, ungakhohlwa ukulike. Iya laphayana ku-YouTube, More Zion, ulike, usubscribe, ungakhohlwa kulapho uzosithola khona as Engaging Life. Zoqala kumama ngapha la ongaku-right wami. Ngiyakubingelela ekuseni mama, ngelihle igama lomfelam uJesu. Amen. Amen. Yeah, welcome to this occasion. Sonke esize ngoba si curious, sifuna ukuzokwazi ukuthi ama organizers wale occasion asiphatheleni. Cela ukubuza nje kuwe ukuthi wena, what are your expectations nje today? Ngiyaqala mina ukuba la and abantu abahostayo la, abantu esikhuleka nabo, abantu esinabo, upastor umama Mazibuko, uzandile, omunye umntwana wesonto. So kuningi esikulindele, noma ngeke ngize ngibale ngoba ngiyaqala ukuba la. Uyaqala, yes. Angazi futhi ukuthi ngizolindela ini in terms of i-program ebesingakayiboni. So, sizobona ngey'nhlelo Maziloko ziye-unfold. Okay. No, kuyazwakala mama. Asihlaleni sonke sonke, we are looking forward ukubona ukuthi sibizelweni kahle kahle. Mina ke program ke ngiyiphethe, but angizukuyisho ukuyi-disclose ngoba kusho ukuthi inikwe thina ebekumele ukuthi siyithole, abanye ke izolandela kubo. Ngize kumama ngapha ongapha la ku left. Ngiyakubingelela mama ekuseni ngegama lomfelam uJesu Kristu. Amen. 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 Ngiyabingelela nami. Amen. Lana ukhuluma no Pastor uXhundu. Pastor uXhundu usebenzela i-Engaging Life, okuhlelo oluse-radioweni. Yes, sitholakala every Thursday from 6 to 9 p.m. Yes. So nathi as Engaging Life ke we were invited by ama host wethu. Uprophetess ke umlandeli wethu kakhulu, simazi nje thina through emoyeni kahle kahle, umuntu interactayo nathi nje, olalela uhlelo lethu kanjalo. Wasibiza ke nathi namhlanje, esho ukuthi nawo umbono esibe nawo sinoZandi, sesifuna manje ukuletha ebantwini. Yes, so ngifuna ukuzwa kuwe ke mama ukuthi wena ekusukumisile namhlanje, kuwumgqibelo, bekukuningi obongakwenza, kodwa wathi, No, ugreen wami ngiyamfaka, I want to be part of this occasion." Hayi, ngizwa kahle. Into engisukumise phansi ukuthi ngizogiva i-support kulady pastor wethu, umama Mazibuko. Mazibuko, yes. Kanti naye-ke uzandile, sikhonza naye ebandleni. So kahle kahle nathi siyaqala ukufika. I'm not sure ukuthi sizo we came here with open minded. Sizokwazi ukuzwa ukuthi kukhulunywa Kukhulunywa ngani. ngani. So anyway, knowledge is the power. Yes, definitely. So, bakhona nje kwethu. Thank you so much. Hayi. Sizobona. Hayi, uzwile lapho mlandeli we-Engaging Life, umama ukuthi utheni? Uthe knowledge is power, knowledge is power. We need to go out kumgqibelo, ugeze, uyohlangana nabanye bomama, uzothola, ngoba kuthiwa imiqondo eminingi uma ihlangana ikhipha umqondo owodwa, nevision yakaNkuluNkulu iyaphusheka, ngoba ivision yakaNkuluNkulu ibekwe kumuntu wesifazane. Kwalimala umuntu wesifazane, kuphelile ngezwe, akekho umuntu ozoba isakhi selizwe. Ngize kumama ngapha ongaku left, onaye within the theme, naye umfakile u-white wakhe, ukuthi wena mama namhlanje ethe nje geza namhlanje, wathi angeke nami, I want to be part of this, the Unshakable Queens. I'm one of the queens with experience, obviously. Hayi, ngiyabingelela, ngiyabonga nami ukuphumelela namhlanje kule occasion. Nami hayi, ngithe namhlanje ake ngivuke, ngiyithathe ngiyohlanganyela nabanye amakhosikazi. Sizothola ulwazi, siphane ngolwazi ukuthi mawumama yini ekusizayo, yini ekulimazayo, yini engakusiza. Yiloko nje kuzothola ulwazi masihlangene singabona. Nami ngomunye engikhonza naye, Prophetess umama Mazibuko. Sisonke ebandleni. Nayo intombazane uZandile. Naye siyabona ukuthi nakhona angene ngako nako, sithi nje sonke sizobaphakamisa, sithi abakwenzayo kuye phambili. Hayi, siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu. In general, uma ngilalele kahle abomama bonke bathi basukiswe into eyodwa, bu curious. Bafuna ukwazi ukuthi uyilungisa kanjani i-crown yakho uwumama uma isitshekile, ngoba isikhathi siyahamba, sithwala ikhanda phezulu, sicabanga ukuthi i-crown yethu isese-right, kanti ayisekho ku-position. Kodwa-ke namhlanje siyathemba ukuthi sonke sizophuma lana ama-crown wethu elungisiwe, sizophuma lana sonke imiqondo yethu ilungisiwe. Ungakhohlwa ukutune in kwi-YouTube yethu, uphinde utune in ku-TikTok. Sikhona ku-TikTok. Tune in uzobona Engaging Life kwi-page lethu, Engaging Life. Engaging Life, where love matters. Sila kwi-Unbreakable Queens. Sinoma sister la. No sis, we had a wonderful conversation kancane, briefly, ukuthi before siven siqale la, uzozisho ukuthi ubani, uqhamukaphi, and mangabe queen organization aphuma kuyona uzozisho. Sisters, how are you? Ngiyaphila, njani? I'm doing well, yourself? Okay. Igama nguLebohang kaMahlangu, ngihlala la eVosloorus. Ngimenywe uZandi. Zandi is my friend, spiritual friend. Yes. Okay, ithini ke into mayelana with the message ongaba nayo regarding this event yabomama, or the woman ongashare the message to? Yo, okay. Into engayisho ukuthi whatever you go through in life, just trust God ukuthi uzondlula kuyo and have a good relationship noNkulunkulu, uye kuphela owaziyo, and be a focused person more than anything. Choose yourself, love yourself enough and protect your peace. Oh, powerful. Protect your peace. Ngifikelwa incwadi mazothi we must have the peace of God that surpasses all understanding. We'll say the mouthful. It's not about us Engaging Life, but it's about abantu omama esingabo namhlanje. Thank you so much, my sister. Listen, sicela usubscribe, ulike i-More Zion Music. That's where you'll find us, or visit our TikTok page, Engaging Life. That's where you'll find us.